Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizothanda ukucela ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu, usipha amandla nokuthethelela laba abasonayo. Singangeniswa obulingweni kodwa sisindiswe kububi. Sihambe ngokuthembeka ngokuba umbuso ungowakho Nkosi uJesu, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba bokukholwa abathi bayakholwa ukuthi Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi empilweni zabo, nalabo abathi bona bazelwe kabusha bangamadodana namadodakazi ombuso wezulu. Nisheshise wonke umuntu ozizwe lami njengamanje athathe iBhayibheli elikhona endlini kuze soba nokuqonda. Laba abangenawo amabhayibheli kodwa banama-Bible apps emafonini abo, sheshisa uvule i-app yakho yeBhayibheli kuze nawe uzoba nokuqonda mase sifunda ukuthi lokho esikufundayo ngempela kukhona yini ezweni. Sheshisa-ke uthathe iBhayibheli lakho kuze sohambisana masifunda sibe nokuqonda. Umoya ongcwele mayivumile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Njoba sengishilo-ke angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi. Bingelela nondaba. Amen. Sibingelele bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Sibonge umusa wenkosi nothando ukuthi inkosi sesigcinile kwaze kwaba la. Amen. Ke mina-ke uqobo lwami angikujabulela ukuphila emhlabeni, akukho nokukodwa okungijabulisayo. Umphefumulo wami ukulangazelele ukubona iJerusalem elisha uma uNkulunkulu evumile, ukuthi ngihamba ngendlela yakhe eqondile, ngokuba ukuphila kwalemhlabeni kuyizeleze uma siphilela ukujabulisa inyama. Kodwa-ke ukuba isithembiso sikamoya esalabo abakholwayo ukuthi uNkulunkulu uyena ozosinika ukuphila okuphakade uma sihamba kuye. Ingakho nami ngizinikela kuNkulunkulu ngithi akangikline, angihlanze zonke izono zami nomphefumulo wami manje ngisaphila, ukuze noma kuthiwa yinini uma kufika isikhathi sokuthi ngidlule emhlabeni, ngingadluli ngisabambelele entweni zasemhlabeni inyama yami isangcolile, kodwa kube ukuthi ihlanziwe ngegama likaJesu Kristu, nomphefumulo wami uhlambulukile, inhliziyo yami yaxolelwa, yakwazi nokuthi ixolele nabanye abantu. Nothando lukaNkulunkulu lugcwele inhliziyo yami ukuthi abantu ngibathande ngendlela elinganayo, ngingabi nomuntu engizomkhetha, ngingabi nabantu engizobahlonipha kangcono kunabanye, bonke abantu ngibahloniphe ngendlela efanayo. Ngokuba iyona ndlela yokuphila leyo uNkulunkulu asabele yona ukuthi siphile ngayo. Namanje-ke ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi uyayenza indlela yokuthi ngimfune, ngimthole manje ngisaphila. Ngokuba uma sengifile ngeke ngisakwazi ukumthola uma ngingamtholanga emhlabeni. Isabelo sabantu abangafuni ukumamukela uNkulunkulu besaphila ikendaweni yabafileyo, ngolimi lwesiZulu bathi, ngolimi lwesindisi ikwa-hell. Isihogo-ke ngolimi behumusha futhi, ngokuba uNkulunkulu ubekile indlela yababi neyabahle, noma ubekile isiphetho sababi nabahle
ngokwenkambo yabo emhlabeni. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abathuma wabashiya nezwi, wabathumela ukuthi bafundise isizukulwane esasikhona nesizukulwane esasizolandela ngembhalo engcwele kuyiyona esiholela kuyo uNkulunkulu. Amen. Sibonge uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ayithumela yona yodwa ukuba izosindisa ilizwe Yes. lonke ukuze abantu bathole ukuthethelelwa amacala abo besaphila, abamaJuda, amaGreki nabezizwe, ngokuba amaJuda afuna izimpawu, Yes. amaGreki afuna ubuhlakani kodwa ngendlela engafanele. Baningi abantu bafuna uNkulunkulu bayashisekela kodwa ke bamfuna ngendlela engafanele and bazakhela indlela zabo zokuzijabulisa bona ngesikhathi besazitshela ukuthi bona bajabulisa uNkulunkulu noma bahamba ngendlela kaNkulunkulu, kodwa sebephumile ekukholweni baziqalela indlela yabo ezokwenza ukuthi bahlale osonweni benganakile kodwa at the same time bethi bajabulisa uNkulunkulu. Njengoba isho incwadi ithi zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kodwa uNkulunkulu ukala imimoya. Lokho kusho ukuthi umuntu ngamunye emehlweni akhe uzibona elungile kodwa hayi ngokwembhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini, ngokuba iyona eyahlulelayo ikuhlole ukuthi ngabe wena uqinisile yini ekutheni wena uyamthanda uNkulunkulu. Ngoba umuntu othanda uNkulunkulu umuntu olandela yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini, ohamba ngendlela kaNkulunkulu, ngendlela uNkulunkulu asho ngayo, ongakhethi azokwenza ashiye okunye, uhamba ngayo yonke into ebekiwe phansi ngokuba yini uzimisele ngokuthi wena umjabulise umthokozise uNkulunkulu, ulandele indodana yakhe uJesu Kristu ngendlela engcwele. Sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abashiya nobufakazi ekuyibo abakwazi ukuthi bagcine besibhalele ngobufakazi beTestamente elisha kuyilona eyize ngalo indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu kuzosikhulula emthethweni ukuze singesezuphila ngaphansi komthetho weTestamente elidala likaMoses, bathi gcwaliswe umthetho ukuze siphile ngendlela yokukholwa. Uma sophila ngendlela yokukholwa nezono zakho zithethelelwa ngokuthi uhlukane nazo, bese uyabhabhatiswa egameni likaJesu Kristu, bese wamukeliswa isiphiwo sikaMoya Engcwele njengaye uJesu Kristu, ukuze uphile kuNkulunkulu noNkulunkulu aphile kuwe, noJesu Kristu uphile kuye, noJesu Kristu aphile kuwe. So into engifuna ukuyibheka kakhulu abantu abangayinaki, isikakhulukazi omama, odadewethu nosisi, ekumele bakubheke ukuze baqonde ukuthi yini intando kaNkulunkulu. So ongiphi incwadi yokuqala kaTimothy isahluko sesibili verse 9, ungiphe incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesithathu from verse 3. Ngifuna lezo incwadi yokwamanje, Timothy uqala isahluko sesibili verse 9. Petru
ngihambe lapha kwincwadi yaSamuel chapter 7 verse 16 mangaphosisi. Samuel okuqala. Yebo. Ungiphe nencwadi kaIsaya Seventeen, 16 Samuel. Amen. Bese ungipha incwadi kaIsaya Isaiah chapter 1 or chapter 3. Isaiah chapter 3. Incwadi zona incwadi engifuna ukudila nazo before ngiqhubeke. Second Samuel or First Samuel? Amen. Sithemba ngcwadi zosisiza. Incwadi yokuqala yompostoli uPaul kuTimotheo. Isahluko sesibili verse 9. No, awuqale lapha kuSamuel. Incwadi yokuqala uSamuel. Ngifuna lesibili, awuyeke lesibili. Uqale Okay. ngifuna incwadi yaSamuel chapter 17, incwadi uqala Samuel chapter 17. Incwadi yokuqala uSamuel isahluko 17. Ungiphe starting from verse 12. From verse 12. uDavide wayeyindodana yalawo ma-Efriti waseBethlehem Judiya, ogama lakhe lalinguJese. Wayenamadodana ayisishiyagalombili. Lowo muntu wayemdala ezinsukwini zikaSawule phakathi kwabantu.
amadodana amathathu amakhulu kaJese ayemlandele uSawule ukuya empini. Amagama amadodana akhe amathathu ayeyile. Awuhlehle lapha ku-16. Ungithi chapter 16 ofunda noma 17? Chapter 13. Chapter 13. Ngifuna chapter 16. Chapter 16. Yeah, Umfilisti wasondela. Starting from verse 11. Incwadi yokuqala uSamuel. Starting from verse 10. Isahluko 17 verse 10. Umfilisti wathi, ngiyazeyisa. Uyangizwa ngithini? Ngifuna uchapter 16 verse 10. Incwadi yokuqala uSamuel isahluko 16 verse 10. uJese wadlulisa ayisikhombisa kumadodana akhe phambi kukaSamuel. uSamuel wathi kuJese, uJehova akawakhethanga nalawa. Yeah. uSamuel wathi kuJese, sebephelile abafana bami. Wathi kusasele omncane, bheka uyakulusa izimvu. uSamuel wathi kuJese, thumela umlande ngokuba asikubuya engakafiki lapha. Wathumela wamngenisa. Wayembovana enamehlo amahle. Okay. Le ncwadi ikhuluma ngokukhethwa kwenkosi uDavide. Kahle ngifuna ukuthi kunento engifuna iveze awuqala verse 7. La verse 7 ukuze ngicacise into engiyifunayo. Amen. Incwadi yokuqala uSamuel isahluko 16 from verse 7. Kepha uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe, ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabukisi okumuntu. Awuphinde uyifunde. Kepha uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe, ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabuki okomuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. All right. So manje na-ke sihlangana nabantu abathi basindisiwe, abathi bayakholwa. Bese bathi bazogqoka noma kanjani. Bese begqoke noma kanjani. Especially ngizokhuluma nje ngabantu besifazane odadewethu nosisi laba abathi basindisiwe. Amen. Ibona impela laba ekufuneke sibakhuze ngalombhalo ngokuba abafundisi benu abanako ukuqonda, bathatha imibhalo ngaphandle kokuqonda, bafuna ukuyisebenzisa emasontweni ukuze banenze nina niqhubeke nenze ukukhohlakala ngokuba abanako ukuqonda. Uthi uNkulunkulu kuSamuel angakhethi umfowabo kaDavide ngobude noma ngekwesakhiwo somzimba. Yes, God. Noma ngendlela abukeka ngayo. Ngoba uNkulunkulu akabheki ingaphandle lomuntu njengabantu kodwa ufuna inhliziyo. Amen. So ukhuluma ngomuntu la azomkhetha ukuthi lo muntu lo njengoba emkhetha uza kuba inkosi. uDavide uza kuba inkosi. So uthe uSamuel meqhamuka wabona ukuthi lo ambonayo ezitshela ukuthi uyena ngokuba membuka yena, umbuka emude, akhiwe kahle emehlweni akhe. Kanti uNkulunkulu useyayazi inhliziyo kaDavide ukuthi iyona inhliziyo esemva kwakhe ayifunayo. Yes, God. So
lapho uNkulunkulu ubheka uDavide ngoba uDavide uthanda uNkulunkulu. Amen. Amen. So njengoba uDavide ethanda uNkulunkulu, ukuba kwakhe semasimini noma ehlanzeni enakekela imfuyo, lokho kuwuphawu lokuthi uzokhethwa futhi aphinde azonakekela isizwe, uzoba umholi. Njengoba enakekela izimvu ewumalusi, uDavide waqala wawumalusi. Yes, Lord. Ngaphambi kokuba abe inkosi wayalusa izimvu. Lokho kwakuyisilungiselelo sakhe sokuthi ngelinye ilanga uyakuba inkosi yesizwe, ngokuba uDavide ulalela uyise, uthanda izimvu zikayise. Kanjalo nesizwe ke ayezosihola saka-Israyeli, isizwe sikaNkulunkulu, uyise wakwa-Israyeli, yena uyindodana kaNkulunkulu. Yes, Lord. Inhliziyo yakhe iyamthanda uNkulunkulu, ingakho abhala izingoma namahubo edansela uNkulunkulu. Singasho ke lokudansa kwamanje kwasemasontweni okuhlambalazayo bethi badumisa uNkulunkulu, kodwa benza izinto ezihlambalazayo zezwe. So uma ke ethi uNkulunkulu uSamuel, ungabheki ngaphandle. Ukhuluma ngoDavide, exactly ngoDavide lo azomkhetha. Ukhuluma ngesakhiwo, akhulumanga ngokugqoka. No. Ngifuna ungizwise kahle. uDavide iyavezwa indlela ayigqoke ngayo. Ukuthi wayegqoke nje manikiniki, ephuma kolusa, emehla akhe ebomvu, ekhombisa nje ukuthi umuntu ohlala lapha ya ehlanzeni, akanaso isikhathi sobuhle bangaphandle. Muhle ngenhliziyo yakhe ngokuba uthanda uNkulunkulu. Yes, Lord. So wagcotshelwa lokho ukuthi abe inkosi kubafowabo bebonke, ukuze ahole isizwe, ngifuna ungizwisise kahle, ungayiqiwa yilutho ngokuba ke abantu bafuna ukuthi bathathe iBhayibheli balenze intando yabo baliphendule. Ngikhuluma nabafundisi abafundisa abantu bathi ayikho inkinga abantu besifazane emogqokile noma kanjani, uNkulunkulu uyamuzwa wathini kuDavide. Ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe. Akakhulumi nabantu besifazane la uNkulunkulu into yokuqala nje. Ukhuluma noDavide, umuntu azomkhetha abe inkosi. Yes, Lord. Njengoba ekhuluma ngoDavide, ukhuluma ngendlela uDavide amthanda ngayo, ukuthi uDavide yiyena lo engizomkhetha enze intando yami. Yes. Akamkhethelanga ukuthi enze intando yakhe uDavide, wenza intando kaNkulunkulu. So le scripture lesi noma lencwadi le noma lesahluko ukhuluma ngokukhethwa kukaDavide, ekhethwa uNkulunkulu ukuthi abe inkosi yaIsrael. So wena ke logqoka kwakho ugqokise komahosha uthi usindisiwe ngoba ulalela umfundisi wakho okholela esihogweni othi uNkulunkulu akabheki ingaphandle lomuntu, ubheka inhliziyo. uNkulunkulu ke lalela sokuvezela ngeBhayibheli ukuthi uyayibheka inhliziyo yomuntu, aphinde abheke ingaphandle. Ngokuba yini? Ufuna ukuqamba, ufuna ukuvala lamanga aqanjwe abafundisi benu. Ngokuba abafundisi benu banamanga, bafuna nihambe nqunu phambi kwabo ukuze banibuke, banihalele, banenze omahosha esontweni. Ngokuba abananembeza. Ingakho uJesu Kristu ethi baningi abaprofeti bamanga bakhishiwe, abazodukisa abantu ngezimfundiso zamadimoni. uNkulunkulu ngeke azakhulume into aziphikise. Akayena uNkulunkulu oyisibula ukuba lo uNkulunkulu ukhuluma into aziphikisayo yona, ngabe ngiyamiyeka nami ukumlandela ngoba ngabe usho ukuthi lo uNkulunkulu akuyena lo uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. So ngokuba izwi lakhe liminda lijiki, izwi lakhe libuyele emuva lilambatha, lizofeza lento la afuna ukuthi liyenze
limile liqondile lilungile liqiniso ingakho sililandela sikholelwa yilo ngokuba liyasigada ukuthi sihambe ngendlela ephephile sihambe ngendlela enokuqonda ngiphe incwadi kaIsaya sibheke ukuthi uthini uNkulunkulu Isaiah chapter 3 from verse 11 no starting from verse 16 Incwadi uIsaya isahluko sesithathu verse 16 Wathi futhi uJehova ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni uthi uNkulunkulu ngenxa yokuthi amadodakazi aseSiyoni aziphakamisa aseyazikhuphula lalela uma sozikhuphula uNkulunkulu khona into suyenza ekhuphula indlela lempakamo izinga lempakamo kusho ukuthi izinga lempakamo seliya ngokuba likhulu kwena njengomuntu wesifazane unendawo obekelwe yona ukuthi wena noma unendima obekelwe yona ukuthi uyidlale njengomuntu wesifazane uyibekelwe uNkulunkulu awubekelwanga umhlengi kodwa ngenxa yokuthi umoya kaSathane uyabakhohlisa abantu besifazane uqhamuka ezweni mase ungena kubafundisi babo bese abafundisi balahlekelwa ukukholwa mase benika isisekelo sempakamo kubantu besifazane esontweni ukuthi abantu besifazane balahlekelwe ukumesaba uNkulunkulu bese beba nokuphakama ngenxa ukuthi ke umfundisi akanaso isimilo yena uqobo lwakhe so ngokuba umoya kaSathane usuyambusa umfundisi usethelela lo moya kubazalwane akhiphe konke ukulungiswa kaNkulunkulu esontweni ashiye umoya wokungcola ngenxa yokuthi ke uselahlekelwe unembeza nesimilo usefuna ukukhumula abantu besifazane esontweni bahambe enqunu abagqokise ngendlela efuna uyena usefana nepimp ipimp umuntu onabantu besifazane abaningi abaholayo abenzisa noma ngabe yini ayithandayo uyabadayisisa ngemzimba umbona umfundisi eseshintsha nendlela yokugqoka usiyaswenka usefaka amagolide usefaka amasudu acobezelayo necasule ezicijile ezicobezelayo ezimalabala usenza i-hairstyle izicobezele afaka amafutha ekhanda kube iyona yonke lento ongayazi useyipimp usephatha ne-walking stick umuntu ona 10 years 40 years 50 years usazihambela uphathe i-walking stick ecobezela enephawu lenyoka khombisa wona ukuthi uyindodana kaSathane esontweni sikhuluma ngabantu abasesontweni abahola abazalwane abenza abantu besifazane bashintshe indlela ababukeka ngayo ngokuba yini bafuna ukwenza abantu besifazane oJezebel bafuna ukwenza abantu besifazane omahosha bafuna ukwenza abantu besifazane izifebe abadayisa ngomzimba ingakho uNkulunkulu la ethi Wathi futhi uJehova ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni aziphakamisa ehamba elula izintamo benzani ehamba elula izintamo abantu abahamba belula intamo behambe bejikiza befaka ama-crocs eqhikiza amehlo benzani eqhikiza amehlo umoya okufebe lokho umoya wenkanuko ehamba ecokwama benzani ehamba ecokama ngeke uhambe ucokama uhamba ngeenyawo uhamba ngey'casula ey'flat ekuhambeni kwabo uhamba ngama-crocs ufake ama-crocs amade ufake ekhenqeza ngezinyawo zawo ufake
namaketangu noma ama-chains emaqakaleni. Amen. Hamba ugqwayiza amehlo ulula umqala. Yes, Lord. Akekho umfundisi okhuza loyo nto ngokuba naye uyiphimbi. Yes, Lord. Akanenkinga nokuthi nihamba nilula imqala niqwayiza amehlo, nihamba niyaqokama, nifaka ama-high hawks, niyaqwayiqwayiza esontweni, nifake nama-ankle chains, ama-chains asemaqakaleni, nihamba nikhencezisa. Amen. Ngalokho inkosi iyakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni. Yabona-ke le ndawo le ngifuna ukutshela ukuthi ayikhulumi ngokuthi uNkulunkulu uyonigunda. Esihogweni yonke lento eniyenzayo emakhanda enu nifaka ubuhle bokufakelwa. Amadimoni aqondene nale mimoya eniyifakile azobe nikhuculula lensila leni ifake emakhanda yenwele zokufakelwa nodayi labeni bafaka emakhanda namacici. Yingakho ubona abantu besifazane sebegunda bethi bayakholwa kodwa banembungculu. Ngalokho inkosi iyakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni. Konke lokho uNkulunkulu uyokususa. uJehova awanqunise. Akhumule yonke lento le. Uma understand ukuthi ke esihogweni kwenzakalani. Esihogweni ugeziselwa nesono leso senzayo emhlabeni uNkulunkulu angafuni ukuthi usenze, wena usenze ngenkani endlini yakhe uthi wena usindisiwe. Ngalolo suku inkosi iyakususa imihlobiso yawo. Ngezwe into ngishoyo. Amen. Uma ukuthi izwi kaNkulunkulu alikukhuthaza ukuthi wena ukhumule yonke lento oyifakile emzimbeni ongcola. Ngosuku lakho lokufa uyodila noNkulunkulu ngayo yonke lemisebenzi oyenzayo emzimbeni kaNkulunkulu. Awazi yini ukuthi umzimba kaNkulunkulu noma umzimba wakho uyithempeli kaNkulunkulu ophilayo? Sinikiwe imiyalo yokuthi sigqoke kanjani ngokweBhayibheli. Isikakhulukazi abantu besifazane. Ngalolo suku inkosi iyakususa imihlobiso yawo ngokuba Amen. Nencwadi yama-Proverbs ikhuluma the same thing. Amen. Izigqizo nemiqhele. Yimi ungajahi. Hallelujah. Ngifuna ungile lapha ubakhombisa ukuthi lobuhle bangaphandle abunamsebenzi kwincwadi yama-Proverbs chapter 31 from verse 30. Izaga. Yeah, Izaga 31:30. 31:30. Incwadi yeZakha isahluko 31 verse 30. Incwadi yeZakha afuna ngapha. Shesha. Incwadi yeZakha isahluko 31 verse 30. Ngokuba ukuphehla ubisi. Ungafunda ngekho. Incwadi yeZakha 31. Hallelujah. Verse 30. Incwadi iZakha, sorry mbazana. Isahluko 31 verse 30. Ubuhle buyinkohliso. Uyini? Ubuhle buyinkohliso. Ini? Ubuhle buyinkohliso. Ubuhle buyinkohliso. Amen. Ubuhle buyinkohliso. Nokubukeka kuyize. Nokubukeka kuyize. Bese ungitshela ukuthi uzothi uNkulunkulu akanandaba uzugqoke kanjani. Ebekhuluma kahle uNkulunkulu ngeBhayibheli ukuthi ke ubuhle buyinkohliso. So wonke lamadoda akhamisela axontshela amathe njengabafundisi benu abaconsa amathe beconsela abantu besifazane ngenxa ukuthi bazipendile ubuso.
balandela ize, balandela inkohliso, bagcwele umoya wenkanuko. iBhayibheli ngesitshela kahle ukuthi ubuhle buyinkohliso ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize, nokubukeka kuyize, kepha owesifazane owesaba uJehova uyakudunyiswa. owesifazane ubuhle bangaphandle lokhu obakhayo wena buyinkohliso buyize. akushiwanga ukuthi ungagezi, akushiwanga ukuthi ungakabi, khulunywa ngendlela yokuhloba. Uma inhliziyo yakho inothando lwaNkulunkulu uzohloba ngendlela ehloniphekile, hayi ngoba uhlobela ukuthi ujabulise indoda yakho kodwa ujabulisa uNkulunkulu. So incwadi kaIsaya ithi amadodakazi aseSiyoni aseziphakamisile, ahamba alula imiqala. Ubheka abantu lemgwaqweni abamba belula imiqala befaka ama-crocs, befake neziketi ezifishane, Eqhikiza befake ama-pantyhose, befake amaketange emaqakaleni, behambe befake nama-mascara. Ama-mascara kithi bayathwiza, bagunda amashiya, bapenda amashiya. Ukunganeliseki lokho, amadimoni akutshela ukuthi wena awumuhle, ukuze ube muhle kufuneka wenze zonke lezi zinto ozenzayo, bese uhamba lemgaqweni uqwayizwa amehlo, ulokhu uqwayizela abafana ufuna bakubuke, wena uhosha, uhola noma ubiza impukane, ufana nenyama ebolile ebiza impukane, uba zonke impukane ziya kule nyama ebolile, zifuna ukuyohlala kuyona. Ingakho kuthiwa ke igciwane elihle ligcwala izimpethu. Abantu bahle ngaphandle kodwa ngaphakathi babolile. Abantu bahle ngaphandle kodwa ngaphakathi babolile, ngokuba imidlinzo yabo mibi. Ngeke uze uyenze lento le uthi ke uyenzela ukuthi uyenzela uNkulunkulu. No, uyenza ngokuba emgaqweni ufuna ukubonakala ukuthi wena uyintombi yakwenu, kanti awuboni ukuthi wena uyisifebe sakwenu, awuboni ukuthi wena umahosha wakwenu. uNkulunkulu akaneme ngendlela abantu besifazane abakholwayo abaziveza ngayo. Abantu abangakholwa besifazane bazobona kanjani umehluko? Ukuthi ke uma usindisiwe fanele uhlobe ngendlela uNkulunkulu akhombisa ngayo ukuthi wena uzothile, uyamsaba uNkulunkulu. Sobona kanjani umehluko phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele? Qhubeka. Ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni aziphakamisa ehamba, elula intamo, eqhikiza amehlo, ehamba ecokama ekuhambeni kwawo, ekhenceza ngezinyawo zawo, ngalokho inkosi iyakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni. Yebo, ngokuba uNkulunkulu yonke lento akayifuni, uJehova awanqunise. uyokhumula yonke lento le. Ngalolo suku funeka ulalele ukuthi uNkulunkulu uyokwenzani. Ngalolo suku iyakususa imihlobiso yawo, yonke lemihlobiso le angithiwa izona wesikhulumayo, yonke lemihlobiso eniyenzayo uNkulunkulu khona usuku eliyakufika uyakuyisusa yonke lemihlobiso le, izigqizo nemiqhele, yonke lento eyifaka ematakaleni, amaketangu. Nikhombisa ukuthi niziboshwa, nigqila, nifaka amaketangu ematakaleni, nihambe nikhenceza, nifaka amaketangu ezandleni, nihambe nikhenceza. Lokho kukhombisa ukuthi uyisiboshwa, ngokuba uma umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu ngeke uze wena ufake zonke lezi zinto, ngokuba uNkulunkulu akazifuni. Hayi ukuthi umhlengi akazifuni, uNkulunkulu akazifuni, uthi uyakuzisusa izigqizo yasemaqakaleni. Amen. Nemiqhele nayo yonke lento enifakayo, nezibhedu
Nani? nezimbedu Yes. ezinjengenyanga neziqhaza Iziqhaza, namasongo iziqhaza amacici lawo bhuti ngikhwebe nofakayo. Amacici lawo nofakayo sonivezela futhi enye incwadi ekutshelayo ukuthi umuntu wesifazane akufanele afake amacici othi usindisiwe. namasongo nezimvakazi Amabhengele konke lokho enifakayo. nezinqoko nemihlobiso yemilenze Ama-pantyhose ofaka namabhuzi faka ingubo emfishane bese kuzovela ama-pantyhose ongaqondi noma ngathi ayinet emnyama namabhuzi amnyama nengubo emnyama bese ufaka upende ebusweni bese ufaka amacici amakhulu obhuti ngikhwebe bese emva kwalokho bagunda ikhanda lenze libe imbungculu bese emva kwalokho afaka ibharethi ebeke eceleni kuvela ikhanda ligundiwe ngapha lebharethi ebeke eceleni ngale emqaleni bese afaka intambo emnyama. Lezo zinto uzibona kulabantu abenza ama-video cansi begqoka kanjalo nabantu abahamba ama-club abadansa emaklabhini abantu besifazane abawumahosha begqoka kanjalo. nezibhamba nemifuna Izibhamba babopha no babopha izisu zabo bayinciphisa. Isibhamba umuntu abophe afuna ukuba nefika angafuni ukuthi ke abe ngalendlela uNkulunkulu amakhe ngayo ngoba yini ufuna ukubamba i-age noma ufuna ukubamba ufuna ukuzenza muhle azenze umuntu azenze slender. Amen. Nemifuna neziqu nezindandatho Nama-rings, namacici amacici, ama-rings namacici namacici ekhala namacici ekhala, amacici afakwe ekhaleni, icici elifakwe ekhaleni, ama-rings lawa kufakwe ey'nyaweni lapha kobhozo noma kocicane noma phakathi kweminwe bese kuzoba ama-ring angena ezandleni bese kuzoba amacici afakwe ekhaleni. Abanye sebefaka amacici emehlweni, abanye bafaka amacici emlomeni, abanye bafaka amacici enkabeni, abanye bafaka amacici esithweni sangasese. Amen. Yonke loo nto leyo umoya kaSathane. uNkulunkulu akayifuni yonke loo nto leyo. Uthi uyakuyisusa ngelinye ilanga. Uma ufa wena ufaka lezi zinto uyodela esifogweni ngokuba ke uyobuzwa ngazo ngoba uNkulunkulu akakudalanga nazo zonke lezi zinto lezi. Ingakho incwadi yaGenesis chapter 35 uNkulunkulu ekhuluma noJakobe. Hallelujah. Amen. Chapter 35 verse 1. Incwadi uGenesis isahluko 35 ivesi lokuqala. uNkulunkulu wathi kuJakobe, suka ukhuphukele eBhetheli uhlale khona umenzele lapho uNkulunkulu i-altar. Yena wabonakala kuwe mhla ubalekela u-Esawu umfowenu. Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe. uJakobe wayesethi kulabo abahamba naye abangaphansi kwakhe nakubo bonke ababenaye nabo bonke ababenaye ababemlandela, lahlani izithixo zabezizwe yonke lento elifakayo engeyona ekaNkulunkulu nina abanye nisingcwele izithixo eziphakathi kwenu, yonke lento elifakile ngaphezulu, amacici, amagolide, emadlebeni, emakhaleni, emaringi, amabhengele, amacici emaqakaleni, ama-canes emaqakaleni, ama-ring lapha kophozo, nebhamba lezi nifakayo nibamba ifika nithi nibamba i-age, nalabo pende nibafakayo ebusweni. nizihlambulule nina, Fanele nizihlambulule zonke lezi zinto uyahlukana nazo, niziphendulele izingubo zenu, niphendukezele izingubo zenu, sisuke sikhuphukele eBhetheli, ngiyakumenzela khona uNkulunkulu i-altar. basebenza njani? Yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami, waba nami endleleni engangiyihamba. Bamnika ke uJakobe izithixo. Yini izithixo bamnika zona? Zonke. Bamnika izithixo uJakobe. Zonke zabezizwe. Yiziphi lezo zithixo? Hallelujah.
ezazisezandleni zabo amabhengele namacici namacici ayesezindlebeni zabo. abawafaka endlebeni abanye bawafaka emakhaleni. uJakobe wakuthukusa phansi kwe-okhi Wakuthatha uJakobe lokho wakufaka ngaphansi kwe-okhi, elalingaseshekeni. isihlahla uhlobo lesihlahla ngokusomuthi leso agqiba khona lezo zithixo. Bese-ke ngiyakutshela ukuthi wena khumula konke ukungcola lokhu okufakile emzimbeni, izinto lezo ezifunwa amadimoni ukuthi zikukhombise ngathi wena uphelele, kodwa manje lezo zinto emehlweni kaNkulunkulu azamukelekile. uNkulunkulu akazifuni lezo zinto, ngokuba umntwana wakhe ufuna abe ngcwele, abe msulwa, angasoleki. Base besuka ukumesaba uNkulunkulu. Kwakuphezu kwemizi eyayikhona nxa zonke abawaxoshanga amadodana kaJakobe. Hallelujah. Amen. Hamba kule ncwadi kajela incwadi leya Isaya bese siyahamba. Hallelujah. Verse incwadi uIsaya isahluko sesithathu verse 17. From Verse 18. From verse 24. Hallelujah. Verse 24. Kuyakuthi esikhundleni samakha kube ngukubola. Yayizolo lonto le. Amen. Wonke lama perfume lawafakayo ngifuna ukukhombisa ukuthi uma ufa ukhonza izithixo. Yes Lord. Uhlobisa umzimba wakho ngezinto zokufakelwa. Ungahlobisi umzimba wakho ngezwi likaNkulunkulu. Ungahlobisi umzimba wakho ngokulandela imiyalelo kaNkulunkulu ukuze kuwena kuhlale umoya oyingcwele. Yes Lord. Ithi esikhundleni salama perfume owafakayo ufuna ukujabulisa nokufuna ukunuka kahle phambi kwamadoda ngenxa ukuthi wena ufuna ukubukeka uheha abantu ngama perfume nangokufaka amacici nezingubo ezincane. Ngalolo suku uNkulunkulu esewuthatha lo mzimba, esewuthatha ehlwitha lo mphefumulo wakhe, so uhamba uyofa wena, uthi kuyophela konke lokunuka kwakho kahle, so ulela lapha ebhokisini sozofakwa lapha emgodini, kube ngukubola. uyobe sowubona sekunuka ngaphansi. Lokubola kwakho usabola lokwenyama, umphefumulo wakho na ungcolile, usazohamba uyoshiswa esikhogweni lapho impethu zakhona zingafi, zinkulu zingangomunwe. Impethu zakhona azifi, umlilo wakhona ucishi. Nasesikhundleni sebhande Lalela sisakhuluma ngokuthi uyosha, unuke lo mzimba lo othoma ngawo. Wonke lama perfume owafakayo azophelala emhlabeni. Mesulapha ethuneni kube ngukubola. uyoba ukubona bese kuba ukunuka. Amen. Shuthi yonke lento yenzayo yokuhlobisa uyenzela ukunuka. Yes Lord. Uyenzela ukunuka nokubola. Amen. Ngokuba uNkulunkulu ngeke aze wamukele umphefumulo ongcolile. Yes Lord. Amen. Nasesikhundleni sebhande igoda, nasesikhundleni sezinwele ezilukisiweyo impandla. Yezona nto le inwele lezi elidlukisayo lifaka ama extension, lenza ama straight back, lenza ama singili, nenza opelepele. Amen. Akayifuni lo nto uNkulunkulu. Yezona nto le. So njengoba uNkulunkulu angayifuni le nto, Old Testament sesiyahamba siya kwi-New Testament. Amen. Qala kwincwadi yaJeremiah before sekwi-New Testament, chapter 4 verse 30, bese siyahamba siya kwincwadi yaMathewu yaTimothewu. Incwadi uJeremiah isahluko sesine. Uma umfundisi wakho ema kwi-pulpit engakuchumayezi ngalezi zinto lezi esaba ukukhuluma ngazo, lo mfundisi lowo uweak, akafuni ukumela iqiniso,
uncamela kwesihogweni noma aniholele esihogweni kunokuthi anisindise uncamela ukuthandwa abantu beloko bembiza emzini yabo ukuthi ke beze noma bambize ukuthi eze yena azophuza ikhofi bamfumbathise imali ajabule athi behambisa umkhuleko kanti ube ubhizi eyocishela umkakho amehlo umkakho ubhizi uveza cleavage ugqoke ingubo emfishane ufaka amacici uqwayiza inwele uqwayiza amehlo ubukeka njengomahosha wena masizodingelwa mina iBhayibheli liyakutshela lithi ke uNkulunkulu akaneme akaneme ngokuba ke uyanyanya wena umuntu wesilisa mesuthola ukuthi umuntu wesifazane wakho ulala nomfundisi akalalanga naye ngoba naku emkhumulile ngamehlo umuntu wesifazane uzikhumulile yena phambi komfundisi ngeke lagqoka ngayo nawe uloku uvuza amathe uloku uzenza isilima uloku uzenza isithing ungafuni ukutshela unkosikazi wakho ukuthi akagqoke Incwadi uJeremiya isahluko sesine ivesi lama-30 lapho usuchithiwe ithi lapho usuchithiwe uspoiliwe uyakalisiwe mathuya kuspoila ingane zenu ngizanya yaspoila nithengela ama-toys nithengela ama-TV game nizise zihambe ziyobuka opopayi nithengela yonke into ezidingayo same thing nabantu besifazane nibathengela zonke izinto nithi nifuna babe sexy mase be sexy abekho sexy emehlweni akho abekho futhi sexy emehlweni kaNkulunkulu emehlweni akho yebo ba sexy kodwa ke emehlweni kamfundisi ba sexy ngoba umfundisi naye umfundisi wakho uholwa inganuko ingakho ehleze biza umkakho njalo kuzoba khona ke ama prayer meeting usezomnika iposition ngokuba lo position ikhombisa ukuthi ngale emva kwe office khona izinto ezenzakalayo ingakho embiza njalo umfundisi nomkakho banema meeting njalo bobabili ngokuba unkosikazi wakho usexy uhlakaniphile ngokuba naku ugqokiswa kwamahosha lapho usuchithiwe lapho umkakho esechithiwe uyakwenzani na noma indodakazi yakho esichithiwe yini enye yabuyenza noma wembatha okubomvu noma ugqoka izimpahla ezibomvu noma uzivunulisa ngezivunulo zegolide noma ugqoka izimpahla ezigcobecwebe noma ugqaba amehlo akho ngomuthi uthatha ama-mascara nama-makeup upende ubuso bakho namehlo akho ugunda amashiya akho ufake amashiya okufakelwa nezinkophe zokufakelwa ukonakala lokho uzenza muhle ngeze uzenza muhle mahala uzenza muhle okungenamsebenzi izithandwa zakho ziyakudelela angitshele ngishoyo ukuthi ke ngelinye ilanga indoda yakho isiyakutshela ukuthi wena awukho muhle ngoba nakufaka lezi zinto usenxabane siyakutshela ukuthi utshela ukuthi umuhle kodwa awukho muhle naye somvukile umoya ngokuba le moya le neyifukamela njengamaqanda emakhaya anifuni ukusuka eduze kwayo niyayamukela uma ngithola unkosikazi kufanele ngithola unkosikazi usaba uNkulunkulu ohamba ngokumesaba uNkulunkulu ozohloba ngendlela ehloniphekile angifuni ukuba nomahosha ngokuba nami ngisindisiwe ekutheni ke ngibukeke njengomfana ongaqondakala ngumfana omsitabane zigqoko amajini ama-tight nezikipa ezi-tight ngilowe ngihamba nemgaqweni ngibhitloza ubona iy'tabane ziphenduka nami ziconsa amathe kanti yimina ozibizayo ngendlela engigqoke ngayo ubona amantombazane engilandela engibiza ngechama ngoba naku nami indlela engigqoka ngayo ihlambalaza umzimba kodwa ngithi ngiyakholwa zifuna ukubulala ukubulala ngokwesono ufele esonweni ufa ngokwenyama ufele esonweni izithandwa zakho ziyakudelela uyadelelwa zifuna ukukubulala yonke lento yenzayo uzenza muhle ngeze uzenza muhle ngokungenamsebenzi yayizolo nto leyo
Ngithanda ngoba yonke into esikhulumayo ikaBhayibhelini. Amen. Ukuze noma ungangiboni, uma uvula iBhayibheli uzibone ukuthi wena unjani. Yes, Lord. Ngokuba kufuneka uzahlulele ngeBhayibheli, iBhayibheli izokwahlulela imibhalo hayi umhlengi. Amen. Mina nginawo manje kwahlulela kodwa ngizokutshela ukuthi ke njengomuntu osindisiwe iBhayibheli lithi kanje akuyena umhlengi. iBhayibheli laba khona mina ngakabi khona. Yes, Lord. Lizoba khona mina ngingasekho. Amen. Uthi uNkulunkulu izwi lakhe liza kuphila okuphakade. Yes, Lord. Yes, Lord. So ungazukhomba mina. Amen. Lethumayelo bayifuni ngoba yini bafuna ukwenza umathanda. Yes, Lord. Hallelujah. Bayakholwa. Amen. Amen. Babhizi bayahlangana, babhizi bayakhankwelana, badakwa utshwala emva kwaloko bahambe bolala bethi basindisiwe. Bazala izingane ezingenabo baba ngaphandle komshado emfebeni. Yes, Lord. Yini? Ungabi nasimilo. Amen. Ungabi khona kokuhleleke ebandleni kaNkulunkulu nelihlambalaza. Igama likaNkulunkulu liyahlambalaza ngenxa yenu nina amaxoki. Amen. Ngiphi incwadi yaThimothi? Yokuqala sahluko sesibili. Verse 9. Incwadi yokuqala. Lalela, iBhayibheli yakutshela ke manje iNew Testament le. Amen. iTestament elisha. Hallelujah. Elona likutshelayo ukuthi ke kufanele njengomuntu othi uyakholwa nothi usindisiwe yini ekumele uyenze? Yes, Lord. Incwadi yokuqala yompostoli uPawulu kuTimotheyu. Fundisha. Isahluko sesibili, ivesi lesishagalolunye. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Ithi abantu besifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Lento le umuntu wesifazane wakhiwe kahle. Amen. Umuntu wesifazane unamandla ngobuhle bakhe nangesakhiwo sakhe. Yes, Lord. Abantu besifazane ibona ababusa amakhosi ngokwembhalo kusho njalo ngesikuphikise lokho. Amen. Amen. So abantu abakholwayo kufanele benze izinto ngendlela ehloniphekile ngokuba uJezebel uveziwe njengomuntu wesifazane owayethanda ukuzihlobisa. Yes, Lord. Ahambe incwadi uJezebel, incwadi yokuqala amakhosi. Ngifuna siveze indaba kaJezebel. Sahluko 16. 9. Ohambela phaya kusahluko 18. No, ngifuna le kusahluko incwadi yesibili amakhosi, sahluko 9 from verse 23. Sizwe ukuthi uJezebel Incwadi yesibili yamakhosi. starting from verse 21 or 22. Incwadi yesibili yamakhosi. Isahluko 9 from verse 22. Yes sir. Kwathi uJoram esembonile uJehu wathi, Lalela sikukhombisa uJezebel uyisifebe and sokuvezela ukuthi yini futhi emenza abisifebe. Yingakho sifumela ngalezi zinto lezi ezikhombisa abantu ukuthi ababelongi uNkulunkulu uma bezenza. Amen. Ngokuba imotive eqhamukayo noma into enza abantu bakhuthaza abantu ukuthi benze lezi zinto ingokuba yini bafuna ukufeza izinkanuko zenyama. Yes, Lord. Yes sir. Kwathi uJoram esembonile uJehu Kwathi uJeromu esembonile uJehu wathi, kusahleziwe kahle Jehu na? Wathi kuhlala kahle kuni? wayesethi uJeromu kuJehu
usahleziwe kahle yini na Jehu wathi Jehu ukuhlala kahle kuni na kusekuningi kusho ukufebe. uthini uJerome Wathi uJeromu esembonile uJehu wathi kusahleziwe kahle Jehu na. sahleziwe kahle Jehu na Wathi kuhlala kahle kuni kusekuningi ukufebe nokulumba kukanyoko uJezebeli na. kusekuningi ukuyani Kuhlala kahle kuni kusekuningi ukufebe ubufebe nokulumba ubufebe kukanyoko nokuthakatha kukanyoko uIsabela na. uJezebeli Amen. uma kaJerome Amen. uyisifebe Yes, Lord. ungumthakathi igama lakhe uJezebeli imake uJoramu wayesephendula wabaleka. so hamba ke verse 31 wayo lencwadi le oyifundayo sizwe ukuthi njengoba uJezebeli ebizwa ngesifebe nomthakathi yini eyenza ukuthi Amen. uJehu verse 31 uJehu esengena esangweni wathi kusahlezwi kahle wena Zimri mbulali wenkosi yakho na. uZimri ehlangene nayo uJezebeli babulala inkosi so ingakho uthakatha umoya wokuthakatha ukhamba kuJezebeli waqeda amakhosi Yes, Lord. ngomoya wokufebe Yes. umoya wokuthakatha. Amen. So uJehu mesefika usebuza uZimri ukuthi wena Zimri ngabe sahleziwe kahle yini wena mbulali wenkosi. Hallelujah. Waphakamisela ubuso bakhe ngasefasteleni. Wayesephakamisela ubuso bakhe ngasefasteleni. Amen. Wathi ubani onami na. Yes sir. Kubani kwase kulunguza kuye izinduna ezimbili noma ezintathu. Wathi mphonseni phansi. Awuqale phansi ufunda lapha verse 29. Hallelujah. Verse 29. Ngonyaka we-11 uJoramu indodana kaAhabi uAhaziya waba yinkosi yakwaJuda. uJehu esefikile eJezeriya. No, awuhlehle ukuqala 28. Amen. Or start from verse 27. Amen. uAhazi inkosi yakwaJuda esebone lokhu wabaleka ngendlela yendlu yasensimini. Kepha uJehu wamlandela wathi mbulaleni naye enqoleni yakhe. Benza njalo ke ngasemnyangweni wasejuri ongasejibilayamu wabalakela emegodo wafela khona. izinceku zakhe zamyisa ngenqola eJerusalem zambela ethuneni lakhe kanye nawoyise emzini kaDavide. Ngonyaka we-11 uJoramu indodana kaAhabi uAhaziya waba yinkosi yakwaJuda. uJehu esefika eJezeriya uIsabel Kwathi ke uJehu eseza kuphi? eJezeriya uIsabel uJezebeli wakuzwa wezwa uJezebeli ukuthi kuza inkosi uJehu waqaba amehlo akhe wayesependa amehlo akhe wahlobisa ikhanda lakhe wayesehlobisa ikhanda lakhe walunguza efasteleni. ingakho ke kuthiwa uJezebeli isifebe wapenda amehlo umoya wobufebe walungisa izinwele zakhe umoya wobufebe waqaba amehlo akhe wahlobisa ikhanda lakhe walunguza efasteleni.
ubona abantu abafuna ukuthi baphume boyikize emgaqweni bayazilungisa bagqoke kahle bapende izinwele bapende amehlo bafake izinwele zokufakela benze yonke imikhuba le bese belokhu belunguze efasteleni ukuze baqalaze ukuthi bazohamba bayotshikiza kobani bese khona abantu bayaphuma befuna ukuyobukwa aloke esitolo yothenga ukhepisi abuye uhlafunisa kwesifebe aphinde abuye esitolo ayothenga noma ngabe yini othenga ama-chips aloke efuna ukwehla enyuka ngoba yini ufuna ukubukwa uyashiswa ushiswa inkanuko so njengoba incwadi kaTimotheyu iqale lapha kwincwadi yamakhosi ithi uJezebel wabuza uJerome ebuza kuJehu ukuthi kusahleziwe kahle yini kwathi uJehu kuhlala kahle kuni na kusakuningi ubufebe bukanyoko uJezebel nokuthakatha kwakhe emva kwaloko wathi uJezebel esezwile ukuthi uJehu uyeza eJezreel wathatha upende waqaba amehlo walungisa izinwele wayisoba ngasefasteleni ezo lonto leyo so manje kwincwadi yamakhosi incwadi yesibili yaTimotheyu incwadi yokuqala kaTimotheyu isahluko sesibili verse 9 sesiyatshelwa ke ukuthi ke uNkulunkulu yini angayifuni ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo umuntu wesifazane nina bosisi nani bodadewethu nani bomama umuntu wesifazane osindisiwe okholwayo makagqoke izingubo ezifaneleyo noma ngabe ingubo yakho uyigqoka ingabi tight iveza amabele akho ngaphandle ibe tight iveza isisu sangasese noma kuthiwa ingubo indi ifike ezantsi asingaboni imfantu lekhamba khona iphendi nezinqa mabagqoke izingubo ezifaneleyo so fanele kube kukhona ukuhlonipheka ungathi umuntu umekubuka bese acabanga ukuthi yazi engabe emva kwale njengoba le ngubo igqoke kanje impintsha kanje phume ngikhumula ngizobonana usiyakukhanuka lo muntu yes Lord amen iyona yonke imimoya ekhuzwayo leyo ebandleni likaKristu ukuthi abantu bagqokise amen kwaJezebel gqoke indlela ezokwenza ukuthi wena umuntu wesilisa bekubuka akukhanuke gqoka ingubo ehloniphekile bazihlobise uzihlobise yes Lord ngokuhlonipha ngendlela ehloniphekile nokuqonda yayizona into leyo ngeke uthi wena uyaqonda kodwa ke ugqokisa kwabantu bezwe ugqoka ama-skinny jean ugqoka ama-jean ama-tight ugqoka amabhlukwe ama-jean ayikhindi aveza amanswebe ezinqa ajabukile nigqoka iyikipa ezibhalwe ezinemlomo yabantu engathi uthi umlomo oqabuzayo noma ibhodlela likabhiya noma yinto nje ezokhuluma into ehlambalazayo alumba uhamba ngezinwele zakho ezixhunyiwe ezilungisiwe ngendlela ukuthi zixhunyiwe uNkulunkulu akayifuni yonke lonto leyo haleluya bazihlobise ngokuhlonipha fanele uzihlobise ngokuhlonipha nokuqonda kungabi ngezinwele ezalukiweyo inwele zakho mangabe inwele ezifakiwe inwele zakho zendalo ungazilungisa kodwa lezi nwele zangaphandle ama-wig nama-singing nama-extension nama-weave lonto wena umuntu osindisiwe awuhlangani nayo yes Lord awuhlangani nayo nhlobo awuyenzi ngisho ukuyenza awuyifisi ngisho ukuyifisa yes Lord amen nangegolide amacici anofaki amabhengele amagolide anofaki ama-chains anofaki awufaki lutho ubucwebe namaphareli anihlobisi nangezambatho ezinemali eningi awugqokeli ukubukwa ukuthi wena ugqoka kabani esitolo ugqoka ukuthi uhlonipheke ngokuqonda ufihle umzimba wakho ungabi exposed kubantu besilisa abafana namabhubesi noma nezingwenya ezibhizi ezilindile la ngaphandle njengey'mpisi zilindele-ke ezingamgwinya kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi
besaba uNkulunkulu. Uyeke ugqoka impahla upende inzipho zakho zaseinyaweni. Uyeke ukupenda izandla zakho inzipho. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu. Umuntu wesifazane oshoyo ukuthi usaba uNkulunkulu indlela agqoka ngayo nayo futhi iyakhombisa. Amen. Bahlobe ngemisebenzi emihle. Imisebenzi yakho emihle kuyiyona ehlobisayo. Imisebenzi yakho emihle ekuyiyona ehlobisayo. Hayi indlela ogqoka ngayo. Indlela ogqoka ngayo akube indlela ehloniphekile nekhombisayo ukuthi uyaqonda wena ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwena. Ufuna inhliziyo yakho. Yes Lord. Mase ufuna inhliziyo yakho ufuna yenze imisebenzi emihle efanelekile. Hayi ukuthi umuntu wesifazane ame ku-pulpit. Amen. Akekho umuntu wesifazane nelungelo lokuma kwi-pulpit asiyashumayela. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. So uma umuntu wesifazane unomlomo omude, ngavuza ukhuluma izinto ezingahlangani nawe, and futhi ufuna ukwenza izinto ezingafanele, ufuna ukuthi uzwakale kuyona yonke into ekhulunywayo negama lakho liphatheke, okuwesi kakhulu uzoba kwi-pulpit uzibize ngoba umfundisi. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Wesifazane makakufunde ukuthula nokuthobeka konke. Ngokuba uSathane ulutha abantu besifazane kakhulu. Njengoba naseqaleni walutha uEve, wamuyisa ekulandeleni imiyalo kaNkulunkulu. Namanje uSathane udayisela abantu besifazane wonke ama-products. Yes Lord. Ukuze balahlekele ukukholwa nokusaba uNkulunkulu. Amen. Ingakho abantu besifazane begqokisa koJezebel. Amen. Begqokisa komahosha bebaka esontweni. Befaka into zokufakela bebaka esontweni. Ngokuba yini? uSathane usebaluthile abantu nabafundisi bamaphimbi. Yes Lord. Iphimbi inkosi yezifebe. Yes Lord. Iphimbi inkosi yezifebe. So umfundisi ongafuni ukuqondisa abantu besifazane ukuthi bagqoke ngendlela ehloniphekile uyinkosi yezifebe. Ufuye izifebe ebandleni lakhe ngenxa yokuthi vele khona lesontweni ufuna abantu besifazane azolala nabo. Impumputhi. Hallelujah. Uma impumputhe ehola impumputhe zonke ziya eweni. Yes Lord. Amen. Yayizwa indaba. Yes Lord. Incwadi yesibili kaPetru, incwadi yokuqala kaPetru. Hallelujah. Sahluko sesithathu from verse 3. Incwadi yokuqala kaPetru, isahluko sesithathu, ivesi lesithathu. Ukuhloba kwenu. Awuhlele uqale verse 2. Incwadi yokuqala kaPetru, isahluko sesithathu, ivesi lesibili. Hallelujah. Ivesi lokuqala. Fundisha. Kanjalo bafazi, Kanjalo bafazi, thobelani amadoda enu, zithobeni kumadoda enu, ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa izwi, ukuze uma kukhona indoda engakholwa izwi, azuzwe ngaphandle kwezwi. Azuzwe ngaphandle kwezwi, kodwa ke lithe izwi. Hallelujah. Abantu besifazane abahlobe ngemisebenzi emihle. Yes Lord. So indlela ohamba ngayo. Yes Lord. Ithini iBhayibheli? Hallelujah. Fundisha. Kanjalo bafazi, thobelani amadoda enu, ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa izwi, azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi bawo. Yayizwa loo nto leyo? Umkhwenyana wakho akasonti, kodwa indlela oziphethe ngayo elungile, ehlobile ngendlela ekhombisa umesaba uNkulunkulu, yenza ukuthi umkhwenyana wakho naye agcine ezuzekile ngaphandle kokuthi ashunyayezwe ngezwi, kodwa ngenkambo yakho. Nabangani bakhe. Hallelujah. Umbone esezesontweni ngenxa yokuthi uyambona unkosikazi wakhe indlela amphethe ngayo ekhaya. Yes Lord.
usezofuna lento le eyimfihlo etholakala endlini kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngenxa yokuzithoba. Ebona inkambo yenu. Ebona indlela enihamba ngayo enkosini. Emhlophe. Injani? Emhlophe. Lezolonto le. Esekwesabeni. Ekwesabeni. Yes Lord. uNkulunkulu. Amen. Ukuhloba kwenu. Ukuhloba kwenu bantu besifazane. Makungabi ngokungaphandle. Akungabi okungaphandle. Incwadi kaSamuel le eniphambanisa ngayo abafundisi benu ngoba banasi isambule abambuleliwe. Iyona le baphazamisa ngayo. Ukuhloba kwenu makungabi okwangaphandle. So zonke lezi zinto esizibhekayo eBhayibhelini sifuna ukuntshela ngazo ukuthi ningalaleli abantu benikhohlisa ngeBhayibheli beniphethe kodwa ke befuna ukunenzisa izinto ezukungcola. Befuna ukuba amakhosi ezifebe esontweni bengafuni ukuba abafundisi bakaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngokuba yini? Bafuna ukuhlobisa nina abantu besifazane ngendlela uSathane azobenza ukuthi ke nisoleke nani banikhanuke kakhulu. Nikhanukane esontweni. Kugcwala umoya wobufebe nokuphinga. Amen. uDlamini usezalisa uMamthembu. uMamthembu umfosi womuntu umfazi kaMthembu. Yes Lord. Kodwa usezalisa uDlamini umfazi wakhe uMamkhize. Sekonakele sekungcube evane nje esontweni. Akusazwana kuphatha imithi kuyathakathwana lesontweni kuyadliswana. Ngenxa yokuthi umfundisi akakhulumanga iqiniso. Umoya kaSathane uyabusa esontweni. Amen. Moya wobufebe. Hallelujah. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle. Ukuhloba kwenu makungabi lokungaphandle. Okokwaluka izinwele. Ningaluki izinwele. Nokukufaka igolide. Ningafaki ubucwebe. Hayi ukuthi ke ungafaki ubucwebe endaweni kuthiwa awungabufaki ubucwebe. Susa ubucwebe emzimbeni wakho. Susa. Noma okokugqoka izingubo. Noma ugqoka izingubo ezibizayo. Phuma lapho indaba zoGucci noVersace na Louis Vuitton na yonke lento lezo lenza ukuthi ke nilahlekele ukukhona kwenu ngicine senikhonza nenza izingubo zenu izithixo. Yes Lord. Nifake nabo bafika bizayo. Amen. Kepha makube ngumuntu. Makube ngumuntu Osithekileyo. Makube ngumuntu osithekileyo. Inhliziyo yakho, umoya wakho. Amen. Iwona lo ufunakalayo ukuthi usabe uNkulunkulu. Uyokuyenza yonke lento esikhuluma ngayo eBhayibhelini uma umsaba uNkulunkulu. Ungasabi umhlengi, ungasabi umfundisi wakho, ungasabi kwabekhaya. Saba uNkulunkulu. Qali before ukwazi ukuzithoba. Kumkhwenyana wakho. Before ukwazi ukuthi ke uthi mawuthanda zaNkulunkulu ucela umkhwenyana, zithobe kuNkulunkulu uqale. Uyokunika umkhwenyana ofanele. Kepha makube ngumuntu. Athi umuntu ngeke ngizwe ngawe. Awuzwa ngami uzwa ngeBhayibheli. Lelo ufuna uzokwahlulela ngale egcineni. Amen. So ihambile indlela yakho yokufebe nokubumahosha nokuqwayiza nokuhamba ufuna ukubuka ufaka yonke into efaka emzimbeni engafunakala emzimbeni wabangcwele. Yes Lord. Hallelujah. Emva kwalokho bese ufile sowubonile lapha ya. So hambe esihogweni. Yes Lord. Amadimoni ayakuhlupha lapha ya ngale sethu uzifake sezifuna into zawo ngoba into zamadimoni zonke lezi nifakayo. Amen. Hallelujah. Into zamadimoni zonke lezi nifakayo. uNkulunkulu elela ungaqambela umuntu amanga kodwa uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho. So konke okwenzayo uNkulunkulu uyakwazi ngokuba uhlola yonke into kumuntu. Akekho yodwa kwezwanga. Hallelujah. Uhlola yonke into ngeke ungitshele ukuthi uthenga iGucci ngoba naku uyayi-afforda. Ufuna ukubukwa. Yes Lord. Amen. Amen. Khona impahla ezakhele ukuthi abantu babukwe. Yes Lord. Impahla zikaSathane lezo. Yes Lord. Amen. Kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo. Kudingakala umuntu osithekileyo wenhliziyweni. Ohloba ngokungabhubhi. Ohloba ngaloko ongabhubhiyo. Komoya omnene. Ukamoya ongcwele. Onokuthula. Umoya ongcwele onokuthula. Okuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Lokho kuyigugu phambi kukabani? KukaNkulunkulu. Phambi kwaNkulunkulu, not phambi kwamhlengi. Yonke into ikhomba uNkulunkulu. So uma sikushumayeza sikukhomba kuNkulunkulu. Amen. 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 Akekho umuntu wesifazane ofanele ukugqokisa komuntu wesilisa. Amen. Ngokuba kade babezihlobisa kanjalo abesifazane abangcwele. Abandulo besifazane abangcwele bebezihlobisa ngokuhloniphekile
nokugqoka ngokuqonda bengafaki ubucwele abamethemba uNkulunkulu abathembele kuNkulunkulu bagqoka njengoba sichaza nje eBhayibhelini bethobela amadoda abo bezithoba kumadoda abo njengalokho ubani uSara wenzani umama wesizwe sabangcwele lo sikhuluma ngaye wamlalela uAbraham walalela indoda yakhe uAbraham embiza ngokuthi inkosi unelungelo lokubiza indodana yakho indoda yakho ngenkosi uzithobe kuyona ngokuba ke lalela hambe kuncwadi ngifuna incwadi yaseKorinte yes sahluko 11 qala u2 incwadi uqala yaseKorinte sahluko 11 haleluya amen ngiphe lapha ku verse 6 funtrash noma start from verse 7 incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 11 no starting from verse 8 verse 8 yes sir ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane indoda ayivelanga kowesifazane kodwa owesifazane wavela kwindoda kodwa owesifazane owavela endodeni yes sir ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane indoda ayidalelwanga owesifazane kodwa owesifazane wadalelwa indoda kodwa owesifazane wadalelwa indoda ngalokho ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingilosi yayizona nto leyo haleluya qhubeka nokho enkosini owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane ngokuba njengalokho owesifazane evela endodeni kanjalo nendoda ivela ngowesifazane kepha konke kuvela kuNkulunkulu qhubeka ziboneleni nina ngokwenu kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engakubazele na awuya mina Timothy ngikufunayo incwadi uqala kaTimothy John sehluko sesibili verse 13 incwadi uqala kaTimothy sehluko sesibili verse 13 ngokuba uAdam wabunjwa kuqala emva kwalokho uEva futhi uAdam kakhohliswanga kepha owesifazane wathi okhohlisiwe waphambuka kepha uyakusindiswa ngokuzala abantwana uma behlala ekukholweni awuphinde kwengane incwadi ePetro bese wabuya uze lencwadi yaseKorinte uqala verse 11 haleluya qala kwincwadi yaPetro incwadi yokuqala kaPetro from verse 5 or verse 6 isahluko sesithathu verse 5 isahluko sesithathu verse 5 ngokuba kade babezihlobisa kanjalo abesifazane yes sir abangcwele abethemba uNkulunkulu bethobela amadoda abo njengalokho uSara wamlalela uAbraham embiza ngokuthi inkosi so uma embiza ngokuthi inkosi mase siphinde ke hambe incwadi yaqala seKorinte isahluko 11 verse 3 kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda inguKristu nenhloko yowesifazane iyindoda nenhloko kaKristu inguNkulunkulu inhloko yomuntu wesifazane yini iyindoda incwadi kaPetro ngale isahluko 5 isahluko 3 incwadi uqala kaPetro isahluko 3 verse 7 kanjalo madoda hlalani nabo hlehla 6 njengalokho uSara wamlalela uAbraham embiza ngokuthi inkosi
eningabantwana bakhe uma nenza okuhle. Manje na-ke njengoba esho inkosi kuyena udumo lwendoda uNkulunkulu, Yes, Lord. udumo lonkosikazi indoda. Yes, Lord. So uma ethi inkosi kuyena urepresenta uNkulunkulu owesilisa. Yes, Lord. Amen. Njengoba nebandla umkhwenyana webandla likaKristu uKristu. Yes, Lord. Inhloko kaKristu uNkulunkulu. Amen. Inhloko yomfazi indoda. So ingakho sifuna ukucacisa lento yokuzithoba phambi kwendoda. Amen. Ngokuba ke sambisa ngokomthetho wendalo. Amen. Umthetho wendalo yibona osiholayo ukuze sazi indlela uNkulunkulu afuna sibe noma indlela ekumele siphile ngayo ngaphansi kwendlu yakhe noma kwemfundiso yakhe engcwele. Imfundiso engcwele eyalabo abazinikele nalabo bafuna ukuzinikela uNkulunkulu ngokupheleleyo, hayi ngokwasemhlabeni, ngokupheleleyo. Amen. Inhliziyo yakho yonke uyinikela uNkulunkulu, wenza intando kaNkulunkulu, hayi intando kamhlengi. Amen. uPetru wakhuluma kwincwadi yezenzo sahluko sesibili Hallelujah. ukuthi uma ke ulahlekile so wenze zonke lezi zinto zasemhlabeni Amen. ezikungcola Amen. ukuze wena sofuna ukubuyisela, sowuzisola, sowubona ukuthi uphumile indlela yokubuyisana noNkulunkulu ibhalwe phansi eBhayibhelini. Wathini uPetru? uPetru wayesethi incwadi yezenzi isahluko sesibili isahluko 38. uPetru wayesethi phendukani, Isikhathi sokuthi uphenduke manje, yilowo nalowo abhaphathizwe bese ubhaphathiswa. egameni likaJesu Kristu Uyobe sowuphenduka, uyazisola, uphenduke, ubhaphathiswe egameni kaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Ngeke ubuyisane noNkulunkulu ungazange ukwenze lokhu. Yes. Yikona okumele ukwenza, and akukho kuyodlula lokhu. Yes, Lord. Ukuthi wena ubhaphathiswe, wamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele egameni kaJesu Kristu. Bese kuba ukuthi lesithembiso lesi uyasinikwa sikamoya oyingcwele ngokube sabo bonke abantu abazithobayo nabazinikela uNkulunkulu. Uyothi-ke bese ufuna ukubhaphathiswa noma ufuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli, uyobe sowusithinda soshiya inamba nemininingwane yonke. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyakubonga uNkulunkulu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi izwi lakho liyafezeka njengamanje. Thinta zonke Baba inhliziyo zabalaleleyo ngokuba babusisiwe, abangacanulwa izwi lakho Nkosi, abalithathayo balilondoloze, bayisindise njengoba ushilo Nkosi ukuthi uzele emhlabeni ukuba siphenduke, sibuyiselwe endaweni. Kubo bonke Nkosi laba bazwile izwi lakho balilondoloza, bagcine Nkosi baze bangene emanzini, ngoba yibona abayidalwa, yibona abamadodakazi namadodana ombuso wezulu. Bagcineke Nkosi yethu Jesu Kristu, ubagcine ngoba wena ubulazi losuku lanamhlanje ukuba wena Nkosi impilo zabo uzoyizuza. Banezelwe Nkosi sebephendukile, besithathile isinqumo enhlizweni zabo ukuthi bafuna ukubhabhadiswa. Bagcine izwi lakho lize lifezeke, liphokophele, ingene imbewu ngaphakathi emhlabathini. Wena Nkosi uyinakekele ubusuku nemini, ikhule ngokuthanda kwakho. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi empilweni zethu, manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane, kubo bonke abafuna ukubhaphathiswa nabanemibuzo, sheshisa uthatha ipeni noma bafuna sichumane. Thatha ipeni ukuze uzobhala inamba esitholakala kuyona. Ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba, ithi 066 566
9245. Naku email address siyatholakala. I-email address it's izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Kwi-email address sitholakala ku izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala intshumayelo ziyatholakala na ku YouTube. Ukwazi ukuthi usubscribe, ubuke intshumayelo, ushareishe nakwabanye. Ku YouTube mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola intshumayelo. Ukwazi ukuthi usubscribe, mutype ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuyithola intshumayelo zonke. Inkosi mivumile ukwazi ukuyibuka ngokuthanda kwakho, uzisindise kulomhlaba esiphila kuona. Siyatholakala na ku Instagram. Ku Instagram mutype uthi izwi lenkosi, uzobe usukwazi ukufollowisha, usende nama DM. Muthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usithola ku Instagram, ukwazi ukusenda ama DM noma ufollowishe. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Sibonga bazalwane, siphinde sibonana ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.